Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Well, guys, ngicela ukuthi ngixolise ngalokhu. Njengoba ngisekhaya ngiku-environment ehlukile. Kuzoba nomoya kuma video ngiyaxolisa ngalokho. Kuduma ogandaganda kuyalinywa. Ngesinye isikhathi ngila endlini la kubasakhona umlilo, so indlu yokhethe. Angikwazi ukubaphazamisa guys ekubukeni i-TV ngoba phela manje mangibasendlini la ethule khona right efana ne-office okusho ukuthi kuzothula ke endlini kulalela uFix SA arekhode. Kanti ekhaya ngisiyo uFix SA ngiyingane right. Ngiyaxolisa ngaleyo nto guys ukuthi ngenzela ukuthi sizwane kungabi ngoba ngiyazi abanye benu niyashesha ukucomplain ukhona ukuthi hayibo lama video akaduma umoya ogandaganda yebo uyalinywa kuba semlilo yabo nje impilo yasekhaya emakhaya. Nami nje kufanele ngabe ngiyingane kodwa ke phela ngakhetha ukuphithizela la nani sixoxe. Enye into kule channel siyaxoxa. Inkinga ozoba nayo ukuthi le ndaba mina ngixoxela yona uyenze kube yakho uyigone. Kanti mina ngesikhathi ngixoxela yenza ngase siyahleba sobabili siseduzane. Yimo ohlebela wena usuphendula mina ngiyakuhlebela noma ngixoxela nge-TV show wena uphendule kulento engixoxele ngayo. Hayi ufake imizwa yakho bese ngiyayifunda namanye ama-comment enu ngibona ukuthi ama-emotions akho ke lawo ngoba le yamacele noma yini yona uyayizwa. Ase ngiphindeke kulo osisalile kule ya video eyesithathu le. I-video ikhuluma ngani? Usibindi ingane yamayeni yomfana, uLwandle ingane yamacele yomfana. Asiqale ekuqaleni njengoba besho ku-season 1. uMacele first wife kaBaba uMseleku. Lokho angikudeleli, lokho akushintshi. uMacele ungena emshadweni noBaba uMseleku engakazi ukuthi uBaba uMseleku uzothatha isithembu. Kodwa uBaba uMseleku oshada noMacele usenengane yomfana okuyisibindi noma yini. Kodwa ngalesi sikhathi ashada ngaso uMacele akayazi nje leyo ndaba yamayeni onengane yomfana okumpumelelo. Umshado kaMacele unjani? Umnandi because umshado yinto emnandi, abantu abasuke bethandana baze bafike kwisigaba somshado. Kubeke isikhathi uMseleku atshela uMacele ukuthi unesifiso sokuba nomndeni onje ufisa ukuba nesithembu abe nezingane eziningi. Ziyaqala ke izinto ziyajika emshadweni kaMacele. Angisi ngenzela ukuthi sihambisane ungasho futhi ukuthi manje ngiyanensa ngoba mina ngenzela ukuthi ningasali kulento engishoyo. Lesiphathelene namakhosikazi angenayo sekushadiwe sekukhona isithembu. Ziyajika ke izinto ngoba uMacele le ubengayazi. Yena uMacele wangena emshadweni nje la kuzoba khona ubaba nomama wekhaya kube mnandi. Yilo mshado angena kuwo kanti kune surprise. Phezu kwe surprise futhi khona i-surprise. Right. uMacele unengane yomfana asayithola emshadweni noMseleku. Kodwa futhi uMseleku unaye enye ingane yomfana okumpumelelo. uMseleku useshilo ukuthi ufisa isithembu sekufika ingane eziwu-20 uthi uMacele lo mthwalo uzongisinda. Kulungileke. Lo kulungile kaMacele sengena umayeni ke phakathi. Yezwa indaba. Uthi gazi izoba yinde lento ngoba sibuka ngendlela engafani, si-understand ngendlela engafani, lokho ngiyaku-understand. Athi kulungile makulunga uMseleku asazi ukuthi umenini ukukhuluma nomayeni because leyo nto ngikaze ayixoxe ku-TV show siyabona lokho. Kodwa uMseleku uyaxoxa nomayeni. Ngoba nami ngihlezi ngiyibuza ngithi hazi i-tell all. Makuyi-tell all mangathiwa bayayibiza i-tell all anongiqhweba nithi we-Fix Wars
because nginemibuzo yawo wonke amakhosikazi. Imibuzo le epolite, imibuzo le brutal, because mina ngifuna ukunikhombisa ukuthi isithembu akekho ongena kwisithembu enenhliziyo enhle, humble, enjani njani. Asishiyeke leyo ngoba izoba yinde. Umpumelelo usekhona-ke. Nobani? Noma wakhe. Ukuba khona kaMpumelelo ilokhu okudala ushintsho olukhulu. Niyangizwa guys? Angisho ukuthi lana ama-positions ayashintsha or le title iyashintsha or isiko liyashintsha. Angithi lana silandela indaba kaBaba uMsiliku. Engathi mina kufana nencwadi kodwa esiyifunda ngeso le-TV, because obhala lencwadi olejeni ekaMsiliku onesithembu. Kwenzekani-ke? UMsiliku mayethi unesithembu, uwubaba ome kanje, le mpilo ayiphilayo usika iphethini, usikele iy'ngane zakhe. Uthini mayekhuluma ngale vision yakhe yomndeni ukuthi umndeni wakhe uzoba kanjani. UMsiliku ngoba-ke manje useshade noMahini onengane yomfana, sekukhona ulwandle. Yilana-ke aqala khona aba nama-meetings amaningi afaka ulwandle noSibindi. Ezama ukuthini? Akekho omkhulu ukunomunye noma omunye emkhulu. Ishintshwe yini lento? UMsiliku ugcine eshadile noMahini onengane yomfana. And uMsiliku mayekhuluma yena uthi uSibindi uyinkosana ngoba mdala, ulwandle uyinkosana ngoba uzalwa emshadweni. Angisho-ke mina as Fix SA ukuthi ngithi yilona oyiyona oyinkosana lo ayiyona. Ngichazela indlela ubaba uMsiliku abhala ngayo isitori sakhe ku-TV, because ukuba noSibindi eduzane uMpumelelo yila aqala khona lezi ngxoxo zokuthi lona njengoba emdala kwenza ukuthi ambize kanje. Lento engitshela yona ikhona kuThando Nesithembu. Yayizwa? Lento engitshela yona ubaba uMsiliku uyitshele umndeni akacele wakayeni, wakaKhumalo, wakwaNgwabe. Mayehlala futhi nazo iy'ngane kulezi zombili uyayitshela ukuthi ucela ukuthi bebambisane kuyona yonke into abayenzayo, benzele yena, benzele ugogo wabo, because oma babo bengaba nomoya othile, mhlampe betshela ingane ukuthi hey, ungayingeni indaba ethi, kodwa uMsiliku uzama ukuthi le position yokuba inkosana ayihlale kubona bobabili, bebe nento yokuthi benzele kubo, benzele umndeni noma ngabe yini. Ngithi-ke mina kuwe-ke ngiphendula lo odidwe lento engiyishoyo ukuthi-ke ngisho kungafika amakhosikazi awu-100, yes, noma u-200, into ebheka uMayeni noMacele ayishintshi. Ufakazi yini? UMsiliku mayebiza i-meeting kunento afanele ukuthi ayisho, akayi kulwandle yedwa, ubiza ulwandle noSibindi ndawonye bebe yingxenye yaleyo conversation. Leyo nto-ke ingaba nendawo encane engahlali kahle kuMacele, because uMacele ubengena kumshado o-peaceful, but uzithola manje ekwiposition yokuthi akakwazi ukushintsha lutho ngalesi simo esivele sikhona, noma ngathi isimo esidaliwe, because nini makunento ekufanele ukuthi iye kulwandle ezinkosana, uMsiliku uzobiza uMpumelelo ethi abayizwe bobabili. Uma kunento futhi okufanele ukuthi yenziwe olwandle, uMpumelelo kufanele ukuthi ayazi. Ukukhuluma-ke kukaMsiliku lokhu ukuthi lento izoba nje kuze kube phakade, ayisajiki. Ayijiki ukuthi kuzofika unumber 5, kuzofika unumber 6, kuzofika unumber 7. Ngithini-ke mina-ke ukufika kukaMpumelelo esefika emshadweni manje, ngoba sekushada abazali, sekushintsha i-order noma i-setup, ngoba ukube bekumamkhulu enolwandle kube nabanye emva kwabo bengeke ize bekhona
Hawu, uLwandle uyinkosana ngoba uzalelwe emshadweni, akujiki lokho. Kodwa manje ngamazwi kaBaba uMseleku ukuthi-ke yena unenkosana kuLwandle noMpumelelo ngoMpumelelo omdala kunolwandle. Yinto esho uMseleku ayishintsho uFix. Kahle kahle ngivezela udadewabo umqondo wokuthi ama-changes enzeka kuphi, yini eshintshayo emshadweni kaMacele, because uMacele obeshada umshado lo wakhe lo Mseleku bekumshado lo ojwayelekile. Uma sekufika isithembu sesifika futhi sifika nama-changes, lama-changes afaka uMpumelelo phakathi nendlela okwenziwa ngazo izinto, ngoba uMseleku into ayenzayo uyamfaka uMpumelelo, kanti uMpumelelo kube bengekho imidubo izoqonda ukuthi ukhuluma noLwandle etshela uLwandle. Manje into ephethelene noLwandle ifaka uMpumelelo phakathi ngendlela ubaba uMseleku enza ngayo. Lokhu ngithathe lapha ku-TV show, ngingakunikeza ama-episode ngisho ukuthi lana njengoba kwaziwa ukuthi uLwandle inkosana, ukuba uMpumelelo akekho, le conversation beyiphakathi kababa uMseleku noLwandle, kodwa sekunoMpumelelo. Uyakugcizelela futhi lokho uze wakutshela le mindeni ebalulekile kuyena, lezi y'bongo ezibalulekile kuyena ukuthi kahle kahle labafana ababili kwenzakalani ngabo. Shayizwa-ke ushintsho-ke angeke luze lube khona ukuthi sekufika unumber 6, kwafika unumber 7, kwafika unumber 8, kwafika unumber 10 u-20 amakhosikazi amanye. Yes, uma yena uyozwela because uyabona ukuthi uMseleku umuzwa kahle as uhusband wakhe, futhi yena uphila lo mshado ayevele ufuna noMseleku. Makufika omunye uyophazamiseka lapho ukuthi isikhathi sabasincane ini eshintshayo, kodwa le yaLwandle noMpumelelo yilena engeke izishintshe. Besisukuselaphi-ke le comment ukuthi uMacele waze wajabula ukusho ukuthi uma yena uzolayeka benoMangwabe. EyaMangwabe-ke yona into esizwayo, uMangwabe yena ube happy eyibonela uMseleku le kude, hhayi unkosikazi wakhe, because ukuba kude engekho la kwisithembu bekunomoya oheleza ukuthula nama-benefits amahle. Uma eselapho kwisithembu selobe ebizwa kuma-meetings ambhurayo, selobe ekhuluma engafuni ukukhuluma, vele wayengasithandi isithembu ngoba vele lokhu wayengakufuni. Lokho kwenzakalayo ukuthi manje kune-meeting sebeyohlala etafuleni bonke bebheke lo husband wabo ukuthi uthini, bephindele emuva ayithuleleke, mhlawumbe adinwe izinto ayidinayo, sekuzothi uma ediniwe uhambe uyotshela uMacele. Yena vele wayengayithandi leyo nto. Angithi la sikhuluma ngokuthi phela ba-special ngani laba bawu-2, ubazolayeka kuphi. Sengithi-ke mina kodwa umamkhulu ojabule, angithi angixabene njalo nomamkhulu we-guys. Mina la mangikhuluma ngamakhosikazi ababa uMseleku kufanele ngikhulume njengokuthi ngifunda incwadi ngabo, ngingayifaki imizwa yami ukuze ngikwazi ukwenza i-review. Kodwa manje wena uzoba nenkinga yokuthi lento engiyishoyo uyithatha ngokuthi i-fave yakho ubani. Kodwa manje lokho-ke please ungakwenzi inkinga yami, ngiyakucela ukuze sizwane. Ngithi-ke mina kodwa umamkhulu noma-ke sejabule njengoba simbona kwi-prom ukuthi mhlawumbe ujabulela unumber 5, le list yezethembiso ezingalungisiwe uMseleku iyaqhubeka, because isikhathi sesiyadivideka futhi nemali futhi isiyadivideka. Yingakho ngithi mina hawu mamkhulu-ke waba nenhliziyo emhlophe ngalo number 5, kodwa futhi sobe sizwa umamkhulu esekhulumela phansi esithi nje ukuthi ngavuma isithembu akusho ukuthi ngangithi akume izinto zami, ngisho into engiyicelayo sekufanele ukuthi ngikukhumbuze kanjani. Usazomkhumbuza ngoba uMseleku makuthi uyena umamkhulu lo happy ujabule number 5, and umamkhulu mayesesesha nathi sothi hayi-ke useyalisho umamkhulu, ngoba phela umamkhulu naye akayeki ukuthi ubaba uMseleku mayefika nento ahambe yena phambili, akayishiye emuva uMseleku emene nje isithembu sakhe, enze njalo umamkhulu athathe izinto zakhe ayibeke phambili. Manje kuba supportive
ube supportive ekugcineni kuhamba isikhathi usuyabona ukuthi hayibo cha phela ku-appreciate-wa la uyaba supportive usesuka lapho ufuna ukusukela laba abangenandaba sekufanele kube nabo befane naye kanti inhliziyo ayifani ngoba siyabona nje ukuthi hawu kwasekukhala aba-supportive kanti bagijinyiswa yini kuba supportive kube kuyisithembu la ngoba phela ubaba oyicabangelile wathi yena uzoba nalolu hlobo lomshado okusho ukuthi uyitshelile nasemqondweni ukuthi uzoyimela lento akayimeleki bona benza njani bagijima phambili good wife supportive wife sebeyakhala-ke sesizonindana nasithi abakhalelani manje besuke-ke bethi laba-ke abavele nje bathi yabona-ke lesiphithiphithi asile isiphithiphithi kodwa sasizoyiphilela impilo yethu sekuthiwa yibo abarongi kanti isithembu sikaba esikaMsileko uma uMsileko ethi ufulo number 5 akashuke-ke ngendlela eshuka ngayo bagijima iqala phela siyabona abakhalayo ukuthi bapho good wife abakhalayo manje good wife bayakhala laba aba-unboarded kuthiwa yibo abazosha ngoba uma bethi ngapha bayavala abayeki manje inkinga yini ile competition yawaya ngoba phela makuthiwa omunye uyavala omunye ufuna ukuvula sho bafuna ukubona ukuthi amandla angakuphi nangalesikhathi-ke uhusband edlala i-chess game ejabula ngayo yonke le chaos omunye ubona ukuthi yimo semandleni noma isithembu shame isithembu yazi ngibuka guys ngicela siphumeni kwasibindi sengikhohliwe nawo osibindi nolwandle nendaba yokukusana ngibuka ngani indaba ya number 5 angazi noma imiqondo yabantu yesifazane iba programmed ukuthi abaworship abantu besilisa indlela abantu abajobule ngayo ukuthi khona lo number 5 young and fresh kuzolayeka abanye ngesikhathi kulayeka abanye ziyalungana indaba zabanye yabona nje ukuthi bahappy ukuthi hey futhi yabo sengiyayikhola leya video le engangiyibona lo dadwe wayethi cha ngeke usho isithembu lesi asihambe siye ngapha asingizi ngapha yini le